Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi ngamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Lami igama umfeza Ntuthuko kakhulu bathi la sibona magumede. Yabona mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, umculo amaskandi usongqongqo usebonge laphana igcokama elisha, umthandeni, umfoka amanqele, umfoka kuphaseka Sinyathi, ushishilezi, insizwa lephansi emdletsheni madoda. Laphana umthandeni-ke laphana umenzela into enhle kakhulu laphana. Kuza ngemuva ukuthi umthandeni amthengele isiginci semali eseqophelo eliphezulu laphana, iYamaha 12 string laphana. Ubhalile uSongqongqo bonga uthi ngicela ukudlulisa ukubonga kumfowethu umthandeni SK, nganasi isiginci angithengele sona sohlobo lweYamaha i-12 strings kwande mfethu lapho othathe khona. Ngibese ngibona ey'nkundleni zokuxhumana abantu laphana bazama benze lokho bathi sasigugulisha laphana ba-check i-price ukuthi ngempela siyimalini. Omunye owazi laphana ukusibona wafaka i-screenshot laphana uthi sesi-162,000. Ngingazi-ke noma ziyiqiniso kangakanani lezo y'ndaba, kodwa ngane zakwethu-ke sibonge laphana umthandeni ukwenza laphana into enhle kwinsizwa yakwaKhumalo uSongqongqo. Insizwa-ke lena enekhono lesimanga eligingcini laphana, bakuningi abaculi basizayo ngokubadlalela intambo. Singabala laphana iy'nsizwa ey'fana noCevuzile, oGatsheni, baningi kakhulu ey'ngane zakwethu abantu abadlalela uSongqongqo isiginci. Ngane zakwethu izona iy'ndaba esilethela zona ezihamba phambili namhlanje kwezisenkwezi. Nokwakho wengane kwethu, ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare, bese alandela ku-Facebook naku-TikTok @Radio Inkezo. Liziphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.